Hey, sit. Hey. Ladies and gentlemen, welcome back to Zwete Media. And if it's your first time joining me, please subscribe and also press that notification bell so that you will be notified whenever I upload a new video. Let us get on today's video without wasting your time. Thank you. Umbango wabo muhle kakhulu nabalandeli bayajabula ngoba omunye mayenza okunye nomunye uyakwenza. Sanibonani nginibingelele kuphinda kublind bukela khona le video kanti ke mangokuqala usijoyine kuleli khasi ngiyakwamukela. Namhlanje ngizokhuluma ngecwecwe Elisha, Lika, Khuzani kanye noMthandeni igcoka Elisha. So abalandeli balindele umlilo wento unqambothu lento amanoni angampela kuyaphekwa estudio ziyapheka inkabi kumnandi kunje yana ke. Ngizophinda ngidlale futhi nawe uphinde uze ukuthi kunjani. Bayakhipha ke ama-album ayeza ngalindela nje kungekudala iyeza album kaMthandeni kanye ke futhi naye uKhuzani uyapheka. Abalandeli abalindele okukhulu kunjalo amaqawaphe ke studio impela umlilo nawezela mlalela khona. Hayi suka hayi we wemdanami shit